everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Indaba ke ezibhlungu azipheli, sawuphetha kabi ke bakithi unyaka ka2023, sawuphetha ke ngezindaba ke ezibhlungu. Condolences messages are pouring in for SA musician uZahara waduma kakhulu ngengoma yakhe eyayishisa ikhotha ngabo 2011 eyayithi uloliwe nethi umthwalo wami uyangisinda kanye nezinye ke ingoma zakhe uZahara aduma ngazo. Sunday World reported that Zahara passed away by her fiance Mphoxaba's side at a private hospital in Johannesburg. Zahara has been hospitalized for 2 weeks with liver complications, but ke isimo sakhe saqala ukuba nzima kakhulu ngesikhathi ke esesibhedlela. Ngathi umoya wakhe ke ungaphumula ngokuthula, uyohlezi esezinhlizweni zethu. Igama ke lika Zahara langempela ubulelwa Mkutukana, wazalwa ngo1987 ngoNovember 11, wadlula emhlabeni ke ngo2023 December 11, just after nje ehlanganise iminyaka engu36. Impilo kaZahara ke isheshe yashabalala futhi ayibanga lula kule ndima yezomculo. uZahara waduma kakhulu, watrenda ngeingoma zakhe, wawina ama awards, waduma nje uZahara kwabanjena, kodwa ke she didn't benefit kukhona konke lokho because of the record label ayisayine ngaphansi kwayo nanembandela ayisayineke ngaphansi kwayo. Wayenza imali yangempela uZahara, kodwa uthi wengayitholi leyo mali, wenikwa le ayisayine kwi-contract. uZahara wabe secula ke einkambeni zikaFaro, waphuza kakhulu because of i-stress ayengaphansi kwaso ngalesi sikhathi. She almost lost everything, engasakhona nokukhokhela umuzi, engasakhona ukuyimaintaina. uZahara sekwaziwa nje ukuthi kuduma ukuthi uZahara ke uyaphuza because of isimo ayidlula ke ngaphansi kwaso. Her career yamosheka kakhulu, but abantu basemzansi never stopped ukumsupporta uZahara ngenxa yamagalelo akhe ke kule ndima yezomculo nanokuhluka nje komculo wakhe nezwi lakhe nezingoma zakhe ezingafani nezomunye umuntu. Ngiyakhumbula nje ukuthi kwaba khona i-concert we abaculi basemzansi bahlangana, abantu bangena lapha bekhokha imali, kwazeka nje ukuthi imali yonke ezothwala lapho izohamba iyosupporta uZahara ngenxa yesimo ke ayidlula ngaphansi kwaso. Into engayisho nje ukuthi cha bakithi South Africa yamsupporta kakhulu uZahara esimweni ke abedlula ngaphansi kwaso. Kumanje ke abantu bakithi beqale bayakhomba bathi nanga umuntu kahle kahle wenza ukuthi ke uZahara agcine esiphuza kakhulu, nabasola ukuthi ke kube imbangela ukuthi ke agcine senesifo ke esithinta isibindi, okuyisona esimenza ukuthi egcine ke esedlula emhlabeni. Emndenini, izihlobo, abangani sithi nje dudu akwehlanga olungehliyo. Engathi ke umoya kaZahara ungaphumula ngokuthula. Mzansi, we can send condolences and a message ke okududuza emndenini la ngenzansi kuma comment section. Bye.